Yeah, emafletini kasi love, kasi pain. Nikule malokishi ningafunda uphila. Izitha ziningi kodwa uthando liyangiphilisa. Ngikhoka amaningi ngihamba ngibeke phambili. Wena ngowami baby noma kunzima empeni. James angenza ngalutho mina ngiyona impilo. Yewe, yila. James ngiyona. Labafana balapha phela batshena uba uthini sitawusala. Obuthelwanga mina. Basi kanjani? Angazi. Basi kanjani? James nje manje. James angimini. Joyida. Joyida. Noma isazingasimba isazokuthina nami. Thanks a lot. Asisoze sehlukane. Siren, footsteps, gun cocking the yeah, stuck at his squits. Guitar by the say, look it till we die. Ow, umhlabo ya hlaba. Baby, wait. How's your day going? Hi. Sisam, ngiyalingwa uzongihlanyela la wena uzobhiza ukukhulumela nesingisi. I'm trying to make you my girlfriend. My girl uyini wena ibonga zongilinga la no. Okay, singikhuluma sana. Faka inamba. Khulileka ngizofaka inamba nje khulileka kahle nje. Ngaphandle kwenkulumo. Ya, ufanele ne? You show up at my house. Ngizobushila nje. Sisam. Sure, Queen. Alright. You crying, no? Ashaka. Manje ngithinde bale ntwana. Yiphi intwana manje? Le ntwana le cause intwana yimpimpi phela. Kuleka ngalo. Ungathumeleli abafana bami. Skithi no James. Sishemi impimpi lekusekazi. Kuleka. Manje kumele iqondise. Kuleka Queen, uphethe mina. Ngasala. Manje thini ngikwenza into yokudla? Ya ungenzele mama ngiyapha indlala. Siren, footsteps, gun cocking the yeah, stuck at his squits. Guitar by the say, look it till we die. Ow, umhlabo ya hlaba. Awu madoda, nodle ntombi awasamuhle. Kahle ke bhuti bambe lapho ungabusayiqala. Hayi. Ungabusayiqala yazi kahle indoda yami wena. Uzonginquma ungakhulumi nje. Uzongitshena ngolayila abalani. Uzobiza indoda yami ngolayila. Yangazi mina. Awuyazi indoda yami. Hayi, Okay, shothi wazigebengu ngakini kodwa yami indoda yakutshela indoda. Baba yimini usomaqhuzu la, yazi? Hayi Ekho omunye umuntu osomaqhuzu la. ngakini bhuti not la. Yazi, awubize le ndoda yakho sigcwele ngayo. Sibone singakana. Hayi. Shal. Awukuthumela mnjanami. Awukuthumela akusheshe. Ya mshanami ngifuna uyongithengela ugwala lapha esitolo. Malume la ngiphathise kunobugebengu nje malume. Khona umunye umfana malume ngembone kanje inkunzi ifika malume. Angisathembi nami malume. Mhlawumbe bazongibamba inkunzi. Hayi khululeka mshanami. Khululeka ke bona la endaweni bayangazi. Khululeka mshanami. Mawuthunywa yimina nje khululeka. Akekho ukuthinta. Phuthuma ke mshana. Ngibuya emakhaya ngiphethe amaphupho ami. Ngisuka phansi ngikhuphuka manje ngifuna imali. Uthupuni. Ngicrele. Hayi bula nhlezi ngifika ushaya udaba. Awushayisa uthupuni. Lapho kwakuthiwa uthupule. Thupulwani umsebenzi ebengithuma wona nwenze. Claim. Yazi. Nithi amathuluzi bafana. Wena manje wasushintsha hlazo kanti isitayile. Yebo mfethu anginaso isikhathi bafethu tsholo baba edalela la kwitolo.
Kwenzakalani ngalofethu lapha 11 ngizokuthiwa sekuyapushwa 11 kwenzakalani bafethu? Asabasetha bra. Ngisetha na bafethu bayidalela la 11 kwenzakalani? Bura siselo lomjita bhuti. Into enikhulume naye nakho nje uyadayisa lapha. Hey James, lo mfana sele shuthi indaba yakhe ngempela mfethu iyafutha. Amanda zami ukukhuluma naye. Abafethu ayingeke bafethu angeke busintsangu yami. Awuphula thuphula usebenza kwaphi bafethu? Kwenzakalani bafethu? Kwenzakalani ngangayithola manje inombolo ethini? Bura isimashini nazo inombolo. Isimashini nazo bura inkinga kwani. Correct, bura. Am I flirting? Kasi love, kasi pain. Ngikule malokishi ningafunda. Ngiyakuxelela Juzi, yazi icula kanjani pha eStem Cape? Ungixelela ngamazepa, zepa. Ungixelela ngamazepa, zepa. Ndawo ngikuxelela Juzi, ongekulunga. Hey. Kwenze njani manje? Wadlula ngathi usibona ubingeleni ngani? Oza la. Hayibo. Hey, Juzi. Oza la. Hayibo. Ubugebengu abukhokheli. Yamazi umalume. Hlangana nami nomuntu ngihamba. Ngizomtshela. Hey, Juzi. Awuthi uyadlala manje asikho komuva. Am I flirting? Kasi love, kasi pain. Ngikule malokishi ningafunda ukuphila. Izitha ziningi kodwa uthando luyangiphilisa. Hey bazi na kid. Hayi bekanti imfondini. Yebo. Bekumthuza usho mfondini ngofa thatha isilungu. Nawe yini manje wena yini? Nangofa thatha isilungu. Yangithebisa phela wena phela kukho ngahlukanisa gangster love wena uyinhliziyo yami noma isazi ngasimba isazokuthina nami gangster love asisoze sehlukane emafletini uthando lethu luzohlale luphakame Emgwakweni shisa kodwa wena uyisiphephelo Mangikubona ngiyakhohlwa yonke le ndawo yobuhlungu Sisiphupha ngendlu enkulu, siphundwa ngelikazi Kodwa ngeke ngikhohlwe lapho uthando lwethu lwaqala khona Ride or die, wena nami forever Noma izulu lina, sodlula together Emafletini kwaza luthando lwangempela Luphila Gangster love, wena uyinhliziyo yami Ngizokulwela njalo ukuze kuphele izinsuku zami Gangster love, emafletini forever Ashwe bisikole. Asendele makaka. Hey, tsilama. Sasibamba. Akashwe. Asisibamba. Sikole sibona kanje. Bamba ukudla kwangemihla Hey, mama, angilinde la. Hey, ashwe bisikole. Siren Footsteps Gun cocking the Yeah Stuck at his squits Guitar by the say Mthuzi. Look it till we die Amakrendo yakuthi. Right bafethu dlala zona nje lezi ifebe zasemhlabeni bafethu ihlezi ifuna into eziright ifethu hey Khopha kwibhura uzoba grand. Nasisho kanje man Mkhozi nengqaka la Mthuzi. Uyabona ke ukuthi angikhophi ibhuda manje ngikhophi ingcaki Hayi phela ingqaka zampura zitop mntana yami ukuthi ngomntana ubhuma ne. Baby Poo. Ayiyabona phela umntwana ngizameka lo mntwana phela. Ngiyameka mina phela mntwana mfethu. Hey baba. Yalo yamo small onsena mngqodo 2K. Yeah. Lo small wenza zonke iways ezithandwa yi-out mfethu mfondini. Fanele lo muntu loya hey uyayihamba indawo bhuti wami hey ku riding lokuyana. Yabo uphu hayi phone yabona uphu ngizomeka ngikudala mina uphu mfuthu yabo phezolo nthakathwe kubungabona ayiqinanga le way ubethezwe ways engabuya thweka phone ngenza
ngizamyeka la mntwana mina. Phela nawe bafumela umjimise lo muntu uyithatha uyibeke la lento uyisho mfethu uyisho lento le. Uyabona? Awufuna ukuthini Mthozi? Ungamyeki. Hayi Mthozi, lihamba igyani ibhura man ndiyazenza zo way. Usimolo ndimfundisile na animfundisanga ngwa. Uthe nje fika phezulu. Gumula ipenso, gumula yonke into wasesha yena akayenze kanje yabo ushaya ezinye udame kanje lo ushaya ezinye iziwe enzima mfundi nayo ngolonzo umyeka ubhufo ndeni. Ngomeka nazo Thixo. Yazi mhlawumbe ukuqaleka samzothola inike kusantsangwana la sihambe sobhema bafana. Ingxaki yanigezisa insango. Ngeke ngasambe. Yakhumbula la mini le insango. Isikole awubambe nawo la yini. Yiphi manje? Hayi isikole ibade lingiphelele namhlanje hayi isikole. Yazi ngithi ngiyahambela lapha sikole kamnandi qhamuka umfana wesilisa isikole uyangishela cabanga isikole. Sabathe phela nami ngimuthile ngomagebe akayi isikole hayi vela ngikhiphele isiphawu. Hayibo. Ngiyatshela isikole. Awu ngiyakutshela sikole. Nami ngavele ngatatazela ngangabusazi ukuthi ngelizwe Awuyajwayela ngani? Baba, awuyajwayela lo akabazi abantu lo. Hayi. Babazi vele. La uqeda ungibikela inkinga usikhona umfana demshaya uqeda kumkhiphela isibhamu. Ngiyakutshela nje. Akula ngizotshela uSkitty noJames Nini? Ungathi mengilibeke ulibeke phela ngiyakutshela nje ukuthi ngizotshela uSkitty noJames beyilungise lento. Into engizoyilungisa. Lana phela ngifundweni mele wena yabo ungandenzi kanjalo yabo. Hayi lo mntwana. Mfethu hamba kanjani? Pura hamba grand. Grand kanjani za? Hayi grand pura. Umeleni la ndu ubani wakabani suka apha phela ngikwazi la estradini sami. Hayibo pura uyamba ubuza abantu yezo wena. Ngihambe ngibuza abantu phela ukuthi indawo yami lo mikuyona. Hayi khona ukaze ngizomcheka pura yabo. Estradini sami ngingakwazi. Hayibo pura ngumasipala na. Ya ngumasipala wale ndawo le. Le ndawo onwa yimina. Yabona uma ungamazi u2 wazi lutho ngale ndawo. Yamazi umuntu ekuthiwa u2 Mina pura ngizocheka omnyukazi nje akho way nje enze ngayo le pura strate so. Lesi esami endaweni yami. Awumela ngiyabuya. Unganyakazi wanyakaza sakhetshana imali kanjani. Ukulandela lo muntu othi umuntu wakho ngigcine ngihleli naye ngayo. Usho kanje pura? Ngigcine ngihleli naye ngayo. Ngabe udlale kakhulu pura. Emafletini kasi love kasi pain nikule malokishini ngafunda ukuphila izitha ziningi kodwa uthando lyangiphilisa ngifoka amaningi ngihambe wena ngowami noma kunzima empilweni bathi ngisike mbu kodwa nginenhliziyo uma ngibamba ngesandla ngikhohlwa yonke impilo imali isona isizathu uthando lyangiphilisa phela wena Baleka nomxhosa la. Kathi umxhosa. Umxhosa ingakho sekusigeja la kanti siyashaya ngiyashaya hayi. Shaya icele. Usho ngani bese kanti sikuphi inkosi? Mfowethu hey. Yabona Mkhosi? Yabona Mkhosi? Anibambanisa lamantwana. Ngisho napha bamkhosi man. Bese nyindwana, nimele phanda chakale ngqaphuza la bendike ndixela ngawo man ekseni man ngithokhela grand man yabo. Ngifuna ngithokhele umntwana man yabo. Frenye light pamphlet yabo. Yinde man yabo. Ifike ihamba ithandime lana izondiza lo tshero nibamba Mkhosi. Ngabakhomba baba. Ngabakhomba. Uchaza kule sami sesibona.